Siyabonga bazalwane, nimukelekile. Sanimukela bazalwane, siyabonga. Siyabonga. Haleluya. Siyabonga manje baba umfundisi.
Siyabonga, ningasondela bazalwane.
nebandla nje elikhona izalwane zincane uyanga kodwa kunamomkhulu kwamile yela abazalwane sibasukela bashumayeli basukela abavangeli basukela abafundisi njalo ziyahlukana abafundisi bashiyela amabhishapa ababhishapa bashiyela ama-aji Ora umuntu oseduzane kwakho uvula kanjani enkondlweni aphe kuhlale nje haleluya Mongameli, siyacela Mongameli, ayithuba elakho kusama ukubikelela inkundla Mongameli wami. Ikhona imayike lapho. Sihlabelele nje siphakamise uMongameli. Thethelela masebe. Otawe baba ego Onge tule namase Oge wena we baba ego Oge tule namase Ona we baba ego Siyabonga Mongameli, siyabonga impela. Bazalwane, siyadlula ke manje. Siyadlula ke bazalwane. Siyabonga ke bazalwane, yami platform iphelela la. Ngemphethe lomsebenzi on behalf of the National Executive. Sasubisela back to the branch. Iyazi ukuthi uyodila njani nalento. Abo ukuthi la hlala khona ni manager njani. Kize seyeni bafowethu. Sondelani ke senyazi ukuthi phila njani bafowethu. Mina umsebenzi wami alabaholi uphelela la. Siyabonga bazalwane. Ozakhaba
haleluya. Ngibingelela ubuholi bonke obukhona, ngithi all protocol observed. Ngibingelele lebandla likaNkulunkulu. Siyalibonga ke ithuba bazalwane. Angazi isikhathi 4:30. So ke nani nisibonele bazalwane. Nani nisibonele isikhathi sidliwe ubani. Amen. Ngithanda nje ukubonga bonke abazalwane abasibungazile namhlanje kulomsebenzi wakababa Mathebula. Siyabonga kakhulu, siyathoba abaholi, siyathoba kini nonke bazalwane. Om Sabalo
eziyoli ngibikela abaholi bonke beZPC uboli bonke basenyonini nebandla lonke CZPC bazalwane sithi dokotela nathi sizopha nje njengokujaga kwethu sizopha nje dokotela bese sizidlula nathi siphuthume emngcwabeni impela uNkulunkulu abe nawe inkosi yomusa ibusise amen Siyabonga amaZPC. 2,135. Siyabonga amaZPC amanye. So this is the Richard. The people of our way to the windows. $2,435.
Siyabonga mbona ngisekhona Nkosi yami. Siyabonga baba uMncube. Siyabonga bafowethu, siyabonga baba. Siyabonga. Akusiyini isikhathi. Besicela i-religious. Besicela abaholi be-ZPC bandlule ekhishini. Bathole ukuya ngasethunjini. Amen bazalwane. Siyabingelela egameni likaJesu. Nathi akukho kuningi dokotela. Amen. Silethe nje ukubongisa le mali. Amen. Okuningi akukho ngasuka mama. Na imali sabelela isimali futhi.
Ilungu Nhlalamandla ibandla lasekhaya. Ilungu Nhlalamandla, emva kwenhlalamandla inyoni kuba umongameli uMamu ihlangane nenyoni kuba umongameli uMagagula. Emva kwenyoni ikhaya labangcwele. $2,500 siyabonga. Hallelujah.
Athi kusaphuma enye imali igcwalisani le Siyabonga. 2,550 rand. Siyabonga kakhulu. Amen bazalwane, besicela umzalwane othole ifoni ngokukholwa ayilethe lapha etafuleni. Ukhona umholi olahlekelwe ifoni. So siyacela bazalwane ngokukholwa oyitholayo nje ayilethe lapha.
Emva kwenhlalamandla inyoni ephethwe uPresident Nxumalo ihlangane nenyoni ephethwe uPresident Magagula. Emva kwayo kungene inyoni emhlophe ephethwe uPresident Konyana. iKZN yonke ihlangane. Inyoni yonke iKZN izohlangana emva kwenyoni ephethwe uPresident Nxumalo.
bathule ngefoni. Umholi uyaphelelwe ifoni, sicela balethe la phambili ngomoya omuhle nje kaNkulunkulu. Siyacela nisithulise ngefoni la etafuleni. Iyafonelwa ifoni, iyaringa kodwa ayiphendula. Siyacela ngomoya omuhle nje wokukhona.
lasekhaya inhlalamandla 8,000 rand. Ibandla lasekhaya inhlalamandla 8,000 rand. Siyacela kakhulu bazalwane ukuthi afike ifoni la. Siyacela nisitholise ifoni uyitholile ayisondeze la phambili. President Umalo Galomini Magabu Galomini Nasemakate Banda Lasekhaya inhlalamandla 8,000 rand. Ayilungi nyo nasemadadeni President Umalo kanye nomengameli Magabu. 8,500. Ayilungi nyo nasemadadeni President Umalo nomengameli Magabu 8,500. President Umalo nomengameli Magabu abantu babizile babisize
100 siyabonga ibandla lasekhaya. Siyabonga kakhulu ibandla lasekhaya. 8,700 rand. 8,700 rand. Ayingeni inyoni yasemadadeni uPresident Khumalo kanye nomengameli Magagula.
banqwele uThixo. Kala banqwele Kala banqwele inyoni emhlophe President Konyane KZN.
1,000 rand. Inyone madadeni neyaphinzek madagula 1,000 rand. $1,500. Ibandla lakithi eNonini $1,500. Besicela lapha emnyango nivale umnyango. Besicela lapha emnyango nivale umnyango. Sebandeni lesifuna kakhulu. Sicela uvale umnyango. Sicela umnyango uvale. Sanele mfethu sicela nisivalele lapha emnyango singasangena abazali. Abazali basakhona ukungena.
Bazalwane, sicela nisivalele umnyango okwamanje. Sizonitshela ukuthi nivulela abazalwane abangenayo. I'm good to Baba.